abahambi ngeke abahambi labantu labo bezisho bathina ngimangani makukhona cela kakhulu bathabile likhona ngeke ngabe kanne mishini delithathwa Okay, so namhlanje besise Jumpers informal settlement. Size lana because abasebenzi be department have been encountering ama challenges la khona bebe intimidatewa uma besebenza kunama operations amaningi kakhulu lana amazamazama ebenza ukuthi kube difficult ukuthi njenge department sikwazi ukusebenza njengoba siqala iprocess yoku-upgrade and ukuformalize le informal settlement. So iproject yethu electrification iye yasitola yamova slow ngesimanga sokuthi abasebenzi bengasakwazi ukungena nabasebenzi bezosebenza. So namhlanje ke singenile sizokwenza operation sizodemolisha ama shacks la asetshenziswa for ubugebengu. Fortunately ke sayithola imachine le abasebenza ngayo kuma operations abo. Well eminye sifike sebeyikhiphile imachine kodwa ke fortunately ikhona esikwazile ukuyiconfiscate njengoba i-truck yethu ye-JMPD igcwele khona ke futhi nama undocumented foreign nationals eswabophile earlier on. We are still waiting for ama states from ama officers ethu ahambile wababhuka in police station. So siyabonga nje kakhulu kubasebenzi be department, siyabonga ku community, ku CLO nabo bonke abasebenzi kakhulu futhi ku JMPD u chief of police no director we operations for intervention abayenzile ukuthi sikwazi ukuthi namhlanje i-operation yethu be successful since sifike la ngo10 ekseni njengoba seku 4 ntambama. So it was a full day operation and we happy with what we achieved today with an hope ukuthi kusasa bazokwazi ukungena besebenze. We know that there's intimidation and we don't anticipate that they will stop intimidating them, but sizoloku sibuya njengoba sasishilo nakudala ukuthi sohleze sibuya njalo la until we get it right and ingakho sibonga kakhulu to the resident MMC. Baba bani ubalekile ubaleke bayaphi uphume ngaphi uphume ngaphi bayademolisha oh any operation yena any operation bonze sekuneni msebenzani bangazi la lana ilabo baleke baphumela bakhishwa yini ngoba bengazi ukuthi siyeza hayi kufanele abantu bephumela ekithi kanjani baqhamukela nansi eminye imishini yakho nansi imishini yakho. Okay move sala sayithola kanjani kanne mishini delithathwa ama enkansa no phe ohambela kwasicela makhebuthai mshini nje ayibona iduma ngalokhosi usiyakwenza basoba iduma ngani operation oh yamshakela nalapha ninganyakazi
ufaka ne-under egushi banemali. Une-under egushi. Ufuna nema-under nabafana. Siyasebenza ubheka ama-under abafana. Vidia nakhona nokukhuluma nabafana. Sayithola kanjani le mshini yokumatha? Nabantu besimele politician. yakho uwabobhadalisa irenti uwophethe operation wasitshena ukuthi babalekile abantu adebela ngesikhathi sifika kodwa awusazi lutho manje Ngikhuluma ngalana baba ukuthi la nala wazwa ukuthi bakugadisile kade kuchaza wena yonke lonto leyo njengamanje usuyacindezeleka wena kodwa uwo sitshena yonke le information singakubuzanga ngithi the way kungakhona not ukuthi ngithi niya angazi ngizisiza ukuthi angithi yimi otholakala la ngoba vele kwakho kwami kula noma ngobheka nayi le ndawo la ihamba khona lapha la nayi la ihamba khona njengoba kuye kwawiswa amazinga ihamba la le ndawo ale kwale iyali yohlangana nalo mkhukhu kwami ke kusuka la kulomkhukhu lo nangale hawo kwakho kungaphi kwakho kusuka ngapha kuyangaphi ngichazile baba ngathi la yila operator khona ilala abantu bangishiye nayo le ndawo obathi gada abantu bangumhla ka-30 njengoba uthi kwakho kulaphaya sadiliza thina laphaya 3 weeks ago kusho ukuthi uwe wathi silima ufanele nje uvuse wena nisebenze lina ngapha kodwa sawuyisa la kule entrance le ngicela ukuphendula lapha yana yathi kufikiwe kusuthwa la ngafika ngathi kungcono ngivale la ngivale nalesi yasigodi lezi ungaya ngale mama ubheka ukuthi isigodi asivalwa ngani hey ugovernment wala ngiyivala le ugovernment wala kahle kuphethe phela wena thina la baba sifike before the shooting yebo khananga ugovernment wala uyikhansela uyime upresident uminister imali ngoba angithule MMC uzuba uDonald Trump futhi wale ndawo hayi namhlanje uzolalibaliwe nawe boy izophuma i-ID hayi lona ke nakho ube nje wahamba ngey'teti ngabo right aba ubanjiwe wahova inkani bekunikezile idate ngomhla ka-10 kukhona amabhasi amahhala awangahamba angiyikhulumi nje yakho indaba Wangagodukanga. hawu amabhasi amaningi angaka mahhala khona elinye zasuka eThekwini ibhasi la eFlagpanteni hawu kuphi ungazakhene siwa uyamuzwa yithi cha uyazakala ngizwe Bengahambi nebhasi ngeke. Kodwa bafata impilo endleni eziphilisayo nala. kodwa indlela esiyibonayo mama lana asisebenzi nami ngizima ngena Manje lana manisebenza kanje khona nithola. yebo khona sikuthola Abahambi. ngenzuza inzima Yeka abahambi. sebavalena labantu labo besisonke bathi mina ngimangala makukhomba Cela kakhulu. bathabile likhona ngeke ngabe wethu back funa ubheka hayi sitholile ke yasebenza mara labantu
Ene ziyasinda ne? Usana le matlapa anane a important bona matlapa ke mineral kona o identify ke na khona o se kona khona o identify nje oh papa kile na koma ntho tse tse I'm an engineer, I'm a scientist. What's happening? Yeah, no, that's that was okay. And that's thanks, boss. But you have something in stock. How much are you selling them for? What do you have? Ngiyambona futhi umbasa nepi. Bewabo. Ulwazi ulokhu etshela half. Kibano 199 rand na niliwe na Netflix na mambo bora kufikia. Yeye nifuna kwa mimi Netflix. Eke nanza matama tena. Inwele zako. Nyawezi. You know why Izongena peoples. Emotweni yakho kuthiwa kune cooler box. Kodwa yabona ukuthi iphutha ngilenzi. Neyinwele kaGawugela. Uphethe ipiki futhi. You are taking corruption one hole at a time.
Facebook nakhona sathe ukuthi kuseDevland.